Isahluko sesine, Inhlonipho yegazi. USibu wahamba ekuseni, izinyawo zakhe zixova uthuli lomhlaba ongasawazi. Ingqondo yakhe yayisabamba izithombe ezahlukene, izinkosi, izimpi, izililo, nemithandazo. Kodwa inhliziyo yakhe yayimqondisa, njengomoya wendlondlo, ohlale ukhona uma umuntu eqonda ebumnyameni ngaphandle kokwesaba. Emgwaqweni oholela eNtabenhle, waphumelela ukudlula endaweni yokuqala ebizwa ngoLuphondweni. Le ndawo yayiyaziwa ngabantu bendawo njengendawo lapho izinto zingakhulunywa khona ngolimi lwabantu kuphela. Lapho udlula khona, kufanele uhloniphe. Akubuzwa. Wahlangana nowesifazane omdala, egqoke ijele elihlanganiswe nezingubo ezilukiwe ngotshani, ezihlanganisa amasiko kaXhosa, kaZulu, nabaseNdebele. Wayemile eceleni komgwaqo, esebenzisa induku yakhe njengokuthi ihlala ixhumene nomhlaba. Wabiza, Sibu kaMkhize, wena ozelwe emaqandeni aphukile, uyaphi ngaphandle kwemvume? USibu wamangala. Wayengakaze ambone lo mama. Ngiyofuna amagama, magogo. Ngiyofuna ukuthi igama lami livele ngokuphelele. Wena awukafundi lutho. Amagama awafunwa. Amagama ayazibonakalisa. Kufanele uhlale phansi, uzwe izwi lomhlabathi ngaphambi kokuba uqhubeke. Wahlala. Kule ndawo, imvula yehlile ngaphandle kwamafu. Kwavela isithombe sokhokho wakhe, uNkunz ebomvu, umsubathi wenkosi uShaka, owake wahlaba izitha eziyishumi ngomkhonto owodwa. Wamtshela ngezimpilo ezine aziphilile, ezazigcwele igazi, uthando, ukudumala, nokubuyiselwa. Kwavela izwi elithi, uma igama lifika, alilethi injabulo kuphela. Liletha nesibopho. Ngabe usukulungele ukuthi igama lakho likhumbule konke igazi olibanjwe ngoyihlo? USibu akazange aphendule ngamazwi. Kodwa amehlo akhe azala izinyembezi, hhayi zokusaba, kodwa ezokuvuma. Kwakungaleso sikhathi lapho umama amnikeze khona iqoqwana lomlotha. Lena yintuthu yaseMlambomunye. Uma usuphakathi eNtabenhle, uyayitshisa phezu kwesikhumbuzo sezinduna. Uma umlilo uvutha, igama lakho lizovela, kepha nathi sizobona ukuthi usuwulungele yini umthwalo walo. Waqhubeka nohambo lwakhe. Umzila wawuya uqina, amatshe amaningi, izintaba ezinkulu, kanye nezinyoni ezabe zikhala ngendlela okungekho muntu owake wayizwa. Kwakuwuhambo olungeke lwachazwa ngaphandle kolimi lwamagama amadala. Ekuseni kwelanga lesibili, wafika ngaphansi kwentaba enkulu.